ayidli inyama. Bhuti wami umbuzo njani lo ngibuza wona? Inyama ngiyayidla. Kwenza njani bhuti wami ngawe? Hayi lutho nje vele. Uright unesho? Yebo, right. Uyakutatazela bhuti wami uhlisa umoya. Mthetho wami. Unje vele? Mthetho wami. Hayi bhuti wami usudlala ngami, hlisa umoya mfethu, relax nje ukhulume kahle. Ngithi mina ngalapha ngiphelezele. Ngiyakothuka. Ngiphelezele. Nweni. Ngithi uyangalapha. Ngiyakothuka manje. Ngiphelezele. Ungangiphelezeli bhuti wami, right? Ayidli inyama. Bhuti wami umbuzo njani lo ngibuza wona? Inyama ngiyayidla. Kwenza njani bhuti wami ngawe? Hayi lutho nje vele. Uright unesho? Yebo, right. Uyakutatazela bhuti wami uhlisa umoya. Mthetho wami. Unje vele? Mthetho wami. Hayi bhuti wami usudlala ngami, hlisa umoya mfethu, relax nje ukhulume kahle.